Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Alukho engene njalo amazwe enduduzo esikoleni zokuxhumana emva kokudlula emhlabeni kohlabano somculi kaMaskand. Ngenibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwide-media igama lami ngosibonga konke wakantwande mothanda ungangibeza intatheli eka YouTube. Akubikwa ukuthi akasekho emhlabeni umculi waMaskand wasemkhanya kude odabuka emkhuzo baziwa ngelika fana emculweni. Ngokomthombo kube ukuthi Udutshulwe izolo ekseni ehostela la abehlala khona ego lomculi kaMaskand kubeka ukuthi ugcine ukudlala kumcimbi we-all white obusejozini ngomgqibelo kwavungazela inkundla ngendlela abefequza ngayo. Kubeka ukuthi ubedlala ushun ka-stability lomculi obethandwa abantu abaningi udlule ngokukhulu ukuzuma. Akwaziwa ukuthi kube yini imbangela yokudutshulwa kwakhe. Abantu balokhu bekhale njalo bedlulisa wona amazwe enduduzo khona lapha ezikundleni zokuxhumana. uGoodman mfeke ukuthi ngebuhlungu ngenkabe yami lapho besohlangana e-studio ngoDisemba kosinathi zoluthe akaphumule ngokuthula. Umdunyiswa mchunu uthelilale ngokuthula iqhawe ududuzeka umndeni nabangane esihle isitsha esihle asidleli bakwethu alwehlanga lungehli. Asinamumva amasha athe sengathi umoya wakhe ungakalala ngokukhulu ukuthula bathi kwakubi. Umkhwanazi Kamfathu uthe ayi angimazi endimeni ulale ngokuthula mkhaya wami. Bafethu ke maningi kakhulu ama-comment nathi njengezwide-media sithi dudu emndenini wakhe nasehlotsheni kanye nabangani sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula.